Alikho elishona lingenazo ezalwe emkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Ithemba ngentuthuko eDandi. Imbibizana kobesiza abakhubazekile. Izindaba ze1KZN TV zifunda uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Imeya kamasipala waseNdumeni uMcebo Mkhize uthi ke usuzokwenzeka kalula umsebenzi wokulungiswa kwengqalasizinda kamasipala ekubalwa ke kuyo imigwaqo nokupheshwa kwemigodi njengoba sebethule ngokusemthethweni amaloli azolekelela kulendima. Umkhize usho lokhu ehlangene nomphakathi enkundleni yezemidlalo eDandi. Imeya yomasipala eNdumeni uMcebo Mkhize uthi usuzokwenzeka kalula umsebenzi wokulungisa ingqalasizinda yomasipala okubala kuyo imigwaqo ukupheshwa kwemigodi ke phecelezi ama-potholes njengoba sebethule ngokusemthethweni amaloli azolekelela kulendima. Siqalile ekseni sathula nansi imshini esemva kwethu emkhulu ezolekelela ingqalasizinda imigwaqo ekakhulukazi eindaweni zasemaplazini naseyindaweni zasemakhaya. Kanjalo nohlelo lesiphuthumisayo special intervention kuma pothole engilwethulile nangaphakathi kanti ngangilithulile ngoJanuary sibamsene neEndumeni Business Chamber kusondeza osomabhizinisi ngaphansi kohlelo iPublic Private Partnership Corporate Social Investment Strategy esayethula. Namhlanje besiqinisekisa siyibeefa up si-resource le project ezolekelela ingqalasizinda nganansi imshini ade siyethula. Umkhize uthi lamaloli azokwenza imisebenzi eyahlukene. Labheka njengoba sithula uGreater omkhulukazi omusha uhlobo oluphambili i-latest version yakwa Case sathula truck yamanzi sethula itruck le okuthiwa i-tipper truck eyaziwa ngomadipana saphinda sathula enye truck enkulu ezolekelela ukuguqula isimo endaweni zasemadolobheni lapho khona kunama street lights naseyindaweni lapho khona sithi ama entrances ama town entrances zoba sazi usedolobha laseDandi, idolobha laseGlencoe, idolobha kanjalo laseWashburn. Kanti uthi isimo sezulu sinomthelela ekucekeleni phansi ingqalasizinda ngoba sithe masifika sabona ukuthi ayi ngenxa yesimo sezulu esiguqaguqukayo i-disaster siyahlaseleka indawo yakithi kakhulu ngama victims kuwo wonke ama-ward actually. Njengamanje I'm happy with the progress engiyethulile la ka 3751 square meters of potholes esesiwavalile through this initiative ka corporate social investment special intervention of potholes. Siyafisa futhi unxanxa abanye osomabhizinisi namalungu omphakathi siqhubeke sibambisane ukusekela umasipala wakithi waseNdumeni ukuthi siubuyisele kulento esasiyazi before. Ezindabeni ze1KZN TV ngo-Ayanda Dube ngiseDandi. Owesifazane wakwaNdaya esikhaleni ku-Ward 22 usamkelisiwe Miya uthi ufuna ukulungisa okuboshwe umsolwa omshaye umzimba wonke nangesilimazo kulandela isinyathelo ke sakhe sokuzama ukusiza imindeni nabantu abakhubazekile abakhandelwa imklamo yezindlu zikahulumeni kodwa zangaqedwa. Usamkelisiwe Miya uthi uziphilisa ngokudayisa izimpahla kanti ngelanga lesigameko wayefuna imali yakhe ayikoledwa yona lomsolwa owabe semshaya kanzima nangesilimazo ngoba ngengafuna ukumkhokhela imali. Uthi ke okwammangaza kakhulu ngesikhathi esemlimazile wamtshela ukuthi uletha abelungu endaweni. Emva kalokhu ke kwakuyimizamo yakhe nje yokulekelela imindeni emibili eswele eyagcina yakhelwe emklamo yezindlu zikahulumeni zangaqedwa okwadonsa amehlo kasekela meya kamasipala uMhlathuze uChris Botha owathembisa ukungenelela. Ngibe necustomer lami elilodwa okuthe uma ngiyofuna imali yami ngesonto la ngitshela ukuthi angiboniye ngomsombuluko ekseni. Ngithe uma sengifika ngomsombuluko ekseni wangitshela ukuthi akanaso isikhathi sami ayikho into angayikhuluma ngami. Ngase ngibuza ukuthi uthatha advantage ngoba ngumuntu wesifazane ngeke ukuthi ungafika ucele into yami. Bonke abantu ade uthathe nabo sebengibuyiselile into zami. Ubese ngitshela ukuthi ke ngeke ezedlale mina umuntu engikhuluma ngaye umuntu olusa inkomo ophila nje la phezulu ngakavezi owabizwa kaMpanza ngokuthi ezoyifunela naye isinkwa. Ubese thatha ke lento abalusa ngayo angiyazi ibizwa ngani le yandu ukuthi ngoba nakho ama-camera ngengikwazi ukuveza umzimba wangishaya ngayo. Ngithe mangiyibamba leyo nduku wabesethi wangihlokodla ngocelemba wangitshela ukuthi abantu ade ebasaba inhlangano ebengiyisebenzela njengamanje akekho umuntu ongazi ukuthi ngifike nabelungu ewadini so abeza ukusatshiswa yimina ayikho into abazoyizwa ngami ngoba lo mlungu angihlali naye. Abaholi bomphakathi basigxekile ke lesi sigameko banxusa umthetho kuba ke udlala indima yawo aboshwe umsola. Asiboni into ibi wrong uma
uDeputy Chairperson ke ezama imsamo eceleni ngendlela sama ngayo shabo isame kubani akunankinga but inhloso ukuthi abantu besizakale thina similapho nje thina ke asikho ipolitiki asikho ndawo sikhulumela umphakathi owasikhethayo esusebenzelayo kusiphatha kampela kakhulu uma siswa into enjengalena emehlele walimela kabuhlungu umuntu wesifazane akasahlali ngisho ekhaya ngoba usabela impilo yakhe amaphoyisa nabangenelele enza umsebenzi wawo ukuthi ngoba umuntu uyaziwa nokuthi uhlalaphi uyaziwa nokuthi usebenzaphi ukhona endaweni asiboni ukuthi yini evimbili ukuthi aboshwe lo muntu lo ukuze iqala le phambili iqhube ikhansela lika Ward 22 lithi lesi sigameko ahlobe nenhlobo nombango ongaseke ube khona wezombusazwe bese kuvela ke nalokho okunye engizwayo ukuthi kuvela nje obade ngifunda ne statement ukuthi kunezinye izinto ezivelayo nezithinta ama political party okuyinto ke thina esingahambisani nayo futhi nekuyinto esithi thina asikaze sithume umuntu mina njengokhansela ngivumelene nokufika kameya ngiyawazi njengoba umeya lapha ngaphakathi nje nginalo ulwazi nenhlangano yami engikuyona ku-ANC lo balwayo la iyazi ngokuba khona kameya lo muntu okuthiwa umtshali angimazi njengoba kuthulusa nje lo mbiko uhlanganiswe intatheli 1KZN TV uNkosinhle Mthembu uthula umoyeni usamngeliswe ngqulunga ake sihlabana nale khefu sihlangabeze futhi nezinye izindaba masibuya ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazo izihloko zamaphambili namhlanje ithemba ngentuthuko eDandi imbibizana kobesiza abakhubazekile osomabhizinisi abasafufusa baseDandi ngaphansi kukamasipala eNdumeni bathi sebezokwazi ukwenza inzuzo njengoba sebethole uxhaso lwezinsiza kusebenza basho kanje ngesikhathi imeya yalo masipala uMcebo Mkhize ebamkelisa ngezinsiza kusebenza bebegiya beqephuzo osomabhizinisi abasebancane ngesikhathi beyokwamukela izinsiza kusebenza zabo abasihlomule kumasipala waseNdumeni laba bathi besinzima isimo ngaphambilini umzimba ebengibhekene nabo ukuthi imshini yami bisimdala kakhulu ilokho nje ngingakusho ngoba nayo le khona ile engangizamela yona ngayithenga so ibisimdala kakhulu siphelele isikhathi noma ngithi ngiyathunga bona ukuthi akusenzeki kahle umsebenzi awusabi muhla awusaphuma ube equality so nga-apply ke kule grant eyayiphumile last year ngijabule kakhulu oyimeya kulo masipala uMcebo Mkhize uthi wenza isithembiso engene ehovisi sokuthi uzolekelela osomabhizinisi abasebancane ngathatha isiqumo sokuthi njengoba ngumuntu omusha akwengilekelela abantu abasha aba-involved kumabhizinisi nabantu besifazane kakhulu ngohlelo olubizwa nge-Mayoral Grant in Aid silwenzile lo hlelo sakhangisa njengoba nanibone einkundleni zokuxhumana kuma-website uMkhize uthi banejoka lokulekelela osomabhizinisi abasebancane ukuze nabo bezokwazi ukudala amathuba emisebenzi ngokwabo namhlanje ke kwahlungwa ke kwathola ke laba batholi namhlanje sikomelisa bona ke labo somabhizinisi ngoba siyakholelwa umsakazi nani babukele emakhaya ukuthi uhulumeni nomasipala ngeke bebodwa beqashe bonke abantu kodwa thina fanele sicreate a conducive environment njengomasipala ukuze abantu bakithi abasomabhizinisi bekwazi ukuthi namasibaxhasa bekwazi beyoxhasa abanye abahlala emakhaya becreate amathuba emisebenzi kakhulu kanti uphinde wakuveza ukuthi ke kulolu hlelo kuhlomule bonke abantu amawadi wonke so siwanikezile-ke osomabhizinisi abawu-16 kulamawadi ayisikhombisa awu-7 la eNdumeni bahlomlile-ke kwajatshulwa kwakikizwa kwabamnandi ezindabeni ze-1KZN TV ku-Ayanda Dube ngiseDandi kulindeleke kuba liyomela iNingizimu Afrika eNgilandi ngomandulo ikhwaya elibizwa ngomlilo Youth Choir umsunguli wale khwaya uSiyanda Xaba uthi waqala le khwaya ngonyaka owedlule ngenhloso yokuqoqa intsha ukuhlanganisa amakhwaya asenhla nelikaMthaniya ukuze kuvalwe igebe elikhona kwezomculo usho lokhu ngenkathi kuqhubeka uhlelo lokukhankasela lolu hambo uSiyanda Xaba ongumsunguli weUmlilo Youth Choir uthi uqalele kwaya ngo-2025 ngenxa yokubona igebe elikhona emculweni. When I started the choir, ngaqala ngo-2025 ngezathu sokuthi music is not recognized kakhulu ku-region yethu when comparing them to other regions. Kakhulukazi we're doing it to nature ama voices abantwana in our region.
and most importantly to give the young kids talents amakhulu a chance to learn new sounds and new echoes befunde bethola experiences amanje. Uqhube ngokuthi le choir ithole ithuba lokuba iyomela leli eNgilandi. The purpose of today's event is to basically fundraise. My choir NKZN ithole ithuba lokuthi hambe represent South Africa in England in a world international competition. So lana nje silana sizobungaza sithole imali so that our kids get a chance to bendize behambe beyofunda ezinye izinto. Kanti umanager wale choir uthi lokhu kuyingxenye yokuqoqa intsha. Umlilo Youth Choir is a baby of mostly ama choirs aqhamuke ezikoleni. Inhloso yethu ukuthi labantwana sibahlanganise from different schools in terms of maintaining a discipline and not knowing ukuthi kuphela nje umculo abawuculayo umculo o classic, sibafundisa ne culture, sibafundise nomaculo emshado, sibafundise nangendlela yokuyiphatha mabe phakathi kwabantu, ngoba asifuni ukuthi kutholakala umntwana omlilo eseseyindaweni ezingalungile and abanye kuyabasiza ukuthi bahlale njalo beqoqekile. Mhlawumbe sengigcizelela nje ukuthi inhloso yethu namhlanje ukuthi lamakhwaya ala akhona noma engemaningi abone ubuhle bokungena emlilweni ukuthi uma ungena ku NKZN umlilo yini ozoyizuza. Babese beveza ukuba lentsha kulindeleke ukuba ihambe ngenyanga kaMandulo. Going forward bamenyiwe elento eUK ingakho sine nama concerts alandelanayo kade sinenye eLandbo last week 2 weeks ago njoba sekuyile yesibili sisaplana ukwenza enye futhi ukuze sikwazi ukuthi abantwana sibahlanganise. Siyajabula ukuthi khona nane primary, mhlawumbe ngizwile ngithi sizovakashela iPrimary so audition khona. Singacela kakhulukazi umnyango wakaculture ukuthi ubasekele abantwana ngoba abantwana base KZN, abantwana ba represent iKZN yonke, not ukuthi nje ingane eqhamuka eMnambithi mhlawumbe eqhamuka eShowe kuphela. Singacela ukuthi bafake isandla okuzothi mhlawumbe ekupheleni kohlelo ebeseke sifaka ama details ukuthi bangafaka kuphi abasiza abazosixhasa ngakho. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngise-Utrecht. Lenyuke kakhulu izinga lomntelebhelo wamahashi obukwabhoboza eMtubatuba. Umququzelo lomntelebhelo Sibongiseni Ntombela uthi kulonyaka wesekwe kakhulu uhulumeni wesifundazwe njengoba ke usungenelwe amahashi aqhamuka kuzo zonke izifunda KwaZulu-Natal. Liya ngokunyuka izinga lomqhudelano umntelebhelo wamahashi obubanjwa kwesibili kulonyaka endaweni kaBhoboza eMtubatuba enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lo mcimbi usuhehe abantu abavela kwezinye izifundazwe okukhombisa ukukhula nokuthuthuka kwawo. Umhleli walomjaho uSibongiseni Ntombela uthi uyajabula kakhulu ngenqubekela phambili bonakalayo kulonyaka. Uthi ke ukwanda kwabantu abavela ngaphandle kwesifundazwe kubufakazi bokuthi lo mcimbi uya ngokuya ukukhula futhi ke uthandwa kakhulu. Sijabule kakhulu umdlalo lo wethu wesibili. Ukwenza lo mdlalo kuyinto ethe kuba nzima, kodwa ngoba sinothando lwayo siphokophelele sayizama kunzima yenzeke yokuqala sayibona kodwa futhi ukuthi iyakhula izokwenzeka esibili. Yenzeke yesibili lesibili yenzeke namhlanje siyibona ikhuphuke kakhulu nomehluko omkhulu. Sinezivakashi zethu nje eziphambi kwethu la eduzane zase Free State, sinezivakashi zethu la zase Johannesburg. Bekunamahashi ahlukene nje la ebesinawo nawaseMpumalanga. Sibona umdlalo wethu uyathuthuka. Imeya kaMasipala inkosi uMtubatuba uXolisi Mthethwa uthi ke banesifiso sokukhulisa lo mjaho ufinyelele izingeni eliphezulu. Uthi ke lokhu kuzodlala indima enkulu ekuthuthukiseni umnotho wendawo nokuvula amathuba emisebenzi kubantu bendawo. Nalo mdlalo njengoba siuqala nje siuqalela ukuthi ngelinye ilanga noma nathi singasekho ebuholini kodwa ube sezingeni lo Durban July, lo Dandi July, lo Nkandla noma lo King Cetshwayo la khona okuyimidlalo esisezingeni. Nathi futhi sinesifiso sokuthi ngelinye ilanga ingene kwikhalenda eyaka DSEC
oku Department of Sport, Art and Culture kube nabo okwabo le ndawo le njoba sesiyibekile ikwazi ukuthi developeke ukuthi kube nje kwazi ukuthi kulesi sikhathi kwicalendar ye province sizoye ematubatuba la khona esinomdlalo wamahala. Umhleli walomcimbi uNtombela uphinde wanxusa abatshali izimali ukuba bafake isandla ukuze kuqinisekiswe ukuthi lo mjaho uyaqhubeka nokukhula futhi ke nentsha ithola amathuba nokuphinde izibandakanye. Nomasipala nabazobuka abanye abangakhona ukusichasa abasondele kulomdlalo ngoba sinezingane la esiyikhulisayo, sinezingane eseyikwazi ukuphila ngawo lo mdlalo. Siyacela ukuthi abangakwazi ukusichasa basichase. Siyabonga. Umthethwa uphinde waqinisekisa ukuthi kuyisabelo mali esilandelayo salomasipala bazobheka izindlela ke zokuthuthukisa lo mcimbi ukuze ke ufinyelele ezingeni eliphezulu futhi ube nomthelelo omkhulu emphakathini. Ngiyafisa ukuthembisa ngoba nathi njengomkhandlu i-budget yethu eyibe limited kakhulu, so ke kusafanele nanayo nje inkundla le okugijinyelwa kuyona sizinikeza isikhathi sikwazi ukuthi siyisebenze kanjalo futhi nayo into ye-budget njengoba sengishilo sikwazi ukuthi sithi mhlambe ukuthi thuthu ukuze kukwazi ukuthi abantu abaningi ngoba phela abantu abaningi basuke beze la ngoba bazi ukuthi i-competition ke kufanele kube khona okutholayo after i-competition. Lo mjaho ubhekwa ke njengelinye lamathuba amasha angasize ekukhuliseni umnotho kanye nokuthuthukisa amakhono entsha endaweni yaseMtubatuba. Okunguye ke ophume phambili kulomqoqolwano uthi ke lokhu kuzobalekelela kakhulu nabo bakwazi ukusithuthukisa bakwazi ke nokuyiphilisa bona nemindeni yabo. Ngibona kukuhle ukugijimisa amahashi ngoba kuyisaselihle futhi kuyisaselihle einganeni kuvikela ukuthi ingane zenze ubugebengu. Esidabeni ze1 KZN TV nginguSamkelisiwe wakwaNgqulunga ngikwabhoboza eMtubatuba. Ake siphinde futhi sihlabana nale linye ikhefu siyabuya nezinye izindaba masibuya. Ake sibingelele sikwamukele njenganalokhu ke usanda kuvulela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Ithemba ngentuthuko eDandi. Imbibizana kobesiza abakhubazekile. Ake singene sijule ngosinye zomnotho. Irandi lakuleli 16 rand 82 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u22 rand 69 cent maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u19 rand 65 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide yake lona lingu $5,588 2 cents ounce kuthi oil ongahluziwe ube $118 3 cents umphongolo. Ake sikubhekele ngosinye zemidlalo. Izinyanga ezimbalwa ezizayo zizoba mqoka kumgadli wabafana uLyle Foster osethubeni ke lokusebenzisa indebe yomhlaba ukuzidayisa emaqenjini agijima kumalika amakhulu phesheya kulandela ke ukugawulwa yizembe neqembu lakhe iBurnley. Nakuba ke umqeqeshi wabafana uHugo Broos engakasimemezeli isquad azoya naso kumqhudelwano ozoba ke seUnited States, eCanada naseMexico. Bukeka ke uFoster engomunye wabadlali azobaqoka. iBurnley FC igawulwe yizembe kwiligi ephezulu eEngland, iEnglish Premier League, yehlela esigabeni sesibili iChampionship. Leli qembu lisendaweni ka19 kwilogo ngamaphuzu ke angu29 emidlalweni engu34. Ngisho lingabuya nawo ephelele amaphuzu emidlalweni emine esele ngeke ke nokho lisakwazi ukuzihlenga. uFoster oneminyaka engu25 ubudala naye ke akawasizanga kangako amaClarets kule season kwazise ke ushaye amagoli amathathu nje kuphela. Waba ke nesandla kwamanye amabili emidlalweni engu25 yeligi ayidlalile. Ngokwesibili ke kulandelana iBurnley egawulwa ke yizembe kwiPremier League njengoba ke iyabuyela ke kwiChampionship ekupheleni kwesizini ka2023-2024 yakhuphuka ke futhi ngeka 2024-2025 njengoba ke isishovele kaphansi futhi. Inkontileka kaFoster neBurnley izophela ngoJune ka2028 kodwa ke kusengenzeka ke agweme ukuphindela kwiChampionship uma ke efunwa elinye lamaqembu adlala kumaligi aphezulu. Ake sibhekelene nasi isimo sezulu.
Izulu mnyamundlela zimhlophe ziyaguqa bese ziphethe namhlanje hlangabezana noma kanjani futhi ithimba ngomsombuluko. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile